Phambi kwenu nguPrudence wakaMathe obuya eMpumalanga, bazalwane. Ngibuya eLydenburg, eMpumalanga. Ngiyambonga uJesu, bazalwane, engithwele ngaze ngafika kule ndawo. Kudala nje ngifisa ukuthi ngingafika, bazalwane, ngizonibona. Ngiyambonga kakhulu uJesu, wangenzela inxeba uJesu, bazalwane, wangenzela inxeba uJesu, bazalwane. Ngizitshela ukuthi ngihlakaniphile, ngikwazi konke, nami ngifike nje ngathola, hayi, emhlabeni kuphiliwa kumnandi. Angisho sisho njalo, bazalwane, uma sisezweni sithi, "Hayi, kuyaphilwa, kumnandi." Ya, hayi, ngimusha, ngisadla ubusha bami. Sakwenza lokho konke, bazalwane. Sasenza isono kanti besimphika uNkulunkulu, bazalwane, esenzele umusa kangaka, wayoshaywa nje esiphambanweni, bazalwane, eshatshelwa thina, wasinikeza indodana yakhe yodwa singakayenzanga lutho. Bazalwane, lelithi izwi likaNkulunkulu, that is the free gift of our faith, ithemba esinalo. Washiya ubukhosi uJesu Kristu, bazalwane, wabushiya and he took the image of a human being, wafika kulomhlaba, bazalwane, wabese se, eish, bazalwane, ngiyalithanda ilizwi likaNkulunkulu, lithi, "As a sheep to the shearers," but wazange wakhuluma, washatshwa, azange wathuka, bamthuka, bamkhafunela, azange wenza lutho, bazalwane, because ethi yena, "Ngiyobafela engibathandayo, ngiyayinikezelela impilo yami," no, not because kukhona umphoqayo, bazalwane, ukuthi ayinikezelele impilo yakhe, but because ngothando bekanalo, athe makathi ubheka umuntu. Bazalwane, angazi noma nibonile ukuthi uyambheka umntwana wakho, bazalwane, at one point umbheke, bazalwane, ngisho nanoma kayenza ubu-wrong, nanoma ngabe mhlambe, bazalwane, bathi umntwana wakho sekabhema ama-drugs, nanoma ngabe bathi umntwana wakho sekungumbulali, ubulala abantu, kepha kufika a time where you just pause and umbheke, bazalwane, usho ukuthi, "Ish, ngiyamthanda lo mntwana." Uyizwe lento iphuma ngaphakathi Nkosi yami. ukuthi ngiyamthanda lo mntwana. That is what God uthe makasibhekile, bazalwane, asibone sesisukile duzane naye, wathi makasibheka wathi, "Ngiyabathanda labantu, ngiyabathanda abantwana bami, ngiyabafuna." Bazalwane, all the prophets lithi uNkulunkulu uyosenzela umusa, uyophinde futhi asikhumbule. Waphinde futhi wasikhumbula, bazalwane. Sebafikile abaningi, basinikezile iqiniso lamanga, bazalwane, ngoba basitshela ukuthi siyamkhonza uJesu nanoma kungaba kunjani na. Ngiyabonga kakhulu, bazalwane, kuNkulunkulu othe nami ngisahleli lapho, kepha ngizwa kunendlala, indlala enkulu ngaphakathi komphefumulo wami. Bekungenalanga, bazalwane, la ngingayi khona esontweni. Bengizitshela ukuthi ngenza kahle, kepha nje kwafika ngihleli phakathi kwesicuku sabantu, ngezwa ukuthi ngilambile. Akazi, bazalwane, ukuthi ngiyichaze njani le ndaba, but ngezwa ukuthi ngilambile, kunomphefumulo, kunento engaphakathi kimi efuna ukudla. Ngizwa ngilimala, bazalwane, ngisho noma umuntu sekayime phambi kwami akhuluma ngoNkulunkulu, ngizwa ukuthi hayi, akusuye lo bakhuluma ngaye. Ngiyafuna ukumthola, kepha uNkulunkulu wangenzela inxeba, ungenzela inxeba umngane wami. Ngelinye ilanga ngihleli ngingedwa, ngathi kimi, "Kunenye group, yazi, ngifuna ukuthi ungene kuyo." Ngangena kuyo kule group, bazalwane. Bathe ngithi mase sengizwa bakhuluma ngoNkulunkulu, lo mphefumulo wakhe uNkulunkulu ongaphakathi kwami, loyo bowuzizwa ukuthi ulambile, washo ukuthi nayi lento. I could tell, bazalwane, ukuthi nayi lento bengiyifuna. Ngaqala ukudla, ngizwa ukuthi sengiyadla. Ingakho ngiyathanda kakhulu uma ilizwi lithi, "Man shall not live by bread alone, but by every word that comes out of the mouth of God," because the word of God is life. Ilizwi likaNkulunkulu lingukuphila okungunaphakade. Ngiyambonga uJesu bazalwane, ngime nje ukuthi ngizothi ngiyambonga uJesu wangisindisa impilo yami. Ngiyayibonga insindiso, ngiyambonga sangibambile, ngisayiphila insindiso, ngiyambonga asangigcinile, ngisazama mihla namalanga ukuthi ngihambe kuleyo the narrow gate, ngoba lithi ilizwi likaNkulunkulu, we must strive to enter into the narrow gate. To strive bazalwane ukusho ukuthi every day uma uNkulunkulu esinikezile ithuba lokuthi uvuse inhloko uphefumule, strive with all of your being, ngakho konke bazalwane uNkulunkulu ekakunikeze kona. Uma uvuka ekuseni uthi, Nkosi, ngisize futhi namhlanje ngiyenze intando yakho, ngisize futhi namhlanje ngikujabulise. Elithi ilizwi likaNkulunkulu, konke uJesu ekakwenza kwaba a fragrant offering unto the Lord, and uNkulunkulu wathi uma kambhekile uJesu, he was pleased. Elithi ilizwi lakhe, when uJesu abhabhatiswa bazalwane, kwayehla umoya kaNkulunkulu njengejuba, lathi, "This is my son on whom I am pleased." Ngathi nathi singafika lapho bazalwane, la uNkulunkulu athi makayehla abheke phezulu kithi athi, "Nango usister Yolelwa whom pleases me." Athi uyazi ukuthi yonke into uma uyivukela kuzoba udumo lwakhe, sinikeze yena lonke udumo bazalwane. Enje ekukhona enhlizweni yami ukuthi kudala sizenzisa bazalwane, it's been such a long time. Sithi masikhuleka manje, uma siguqile ekuseni, kwahlala nje enhlizweni yami uma sithi uyingcwele, sithi uyingcwele kuye uNkulunkulu, ukuthi bazalwane, let us do away with hypocrisy, singasazenzisi bazalwane, kungasabi khona othi namhlanje, "Ah, mina ubaba uMlambo akangiboni." Awupheleli ubaba uMlambo bazalwane. Uma uyoma kuleso sihlalo sobukhosi, uzoma umile uyi-one. And engifuna ukukusho bazalwane ukuthi there will be no justification phambi kwaNkulunkulu. Uma umile esihlalweni sobukhosi, uNkulunkulu wazi wonke umsebenzi wakho, akukho okumdlulayo uNkulunkulu, akukho ongakuboni uNkulunkulu bazalwane. Ngikhulumela ngisho nakimi ukuthi ngimi la phambi kwenu, uma ngisuka bazalwane, inhliziyo yami ingakhulumi zonke lezi zinto ngoba ngibona amehlo enu, kepha ukhona osemazulwini obona konke, obona okusekujuleni kwenhliziyo. Elithi ilizwi likaNkulunkulu, he weighs the spirit and he knows the heart. Akukho bazalwane okungakufihla kuNkulunkulu. And in due time bazalwane, engifuna ukukusho nje before ngihlala phansi bazalwane, ukuthi singazenzisa ngendlela esifuna ngakhona, kepha masikhumbule ilizwi likaNkulunkulu ukuthi lithini. Lithi ilizwi likaNkulunkulu, akukho kwenzeke ebumnyameni ekungeke kuvele ekukhanyeni. So he is not a son of a man who should lie, and he is not a man who should change his mind. Ilizwi lakhe uyaliphilisa, ilizwi lakhe liya liyavuka liphile. So ngingayima la phambi kwenu bazalwane, ngisho ukuthi hayi, ngimthethe uJesu, wakhulula impilo yami, ngiyaphila. Ngihlala ngisho kude bazalwane, eLightenburg. I don't know how many kilometers from eLightenburg kula eDurban, but uNkulunkulu has a way of revealing things. Uma ngathi uyazenzisa, uma ngathi unakho lokho ukuthi hayi, mina nje ngila, ngiyazenzisa, ngiyacukuthela, ngenza konke, but God has got a way of revealing things. Ngathi sisonke singabantwana bakaNkulunkulu singamkhonza in truth and in spirit, njengoba ilizwi lakhe lisho. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga bazalwane, ngiyabonga kakhulu ithuba. Amen. Haleluya, Jesu Kristu inkosi. Mbonge uJehova, mphefumulo wami, mbonge.